Allo, Sawona. yebo njani? Ngiyaphila wena njani? Khona. Ukhuluma noAmahle. No, amahle movie. Intombi kamngane wakho uBrian. Oh, amahle. Okay. Right. Right amahle njani? Ngiyaphila nami kunodaba ngifuna silikhuluma. Oh, ngishayisa ngovalo uqala nalowo ngifonela. Yeah. Angazi noma singakhuluma yini. Hayi singakhuluma. Angazi uzophatheka kanjani ngoba phela ngiyazi ukuthi ningabangani noBrian. Konke lokho ngishayisa ngovalo njalo yawoza le ndaba. Indaba ikanjena. Ngobwazi ukuthi ngithandana noBrian kodwa mina ngithanda wena. Phela ukuthi ngashela uBrian iqala yabo and wena bonganginakile. Kahle ngifuna ukutshela nje ukuthi ngiyakuthanda. Yazi njengoba ngithule ngifuna ukuzwa ukuthi akakhwehleli noBrian lapha eceleni kwakho. Lutho akekho akazi lutho yena. Le nhlahla ngayigcina ngisafunda esikoleni. Usho nje. Kodwa wena le nyoni wayifunini. Hayibo, why manje usumbiza ngenyoni ayo nenyoni? Kukuthi nje ngingasho ukuthi sasingadalelwe mhlawumbe kumele ukuthi ngihlangane naye ukuze ngizothola wena. Yilokho ngiyibuka lento ukuthi labantu abafanelene nje ngizosho kanjani. Ngithi ngisaba ukuthi mengizosho uzohamba uyongiceba kuBrian uyogijima uyongiceba. Ezulu yazi ukuthi siyasho ukuthi oyishayela kakaye. Hayi. Manje seyimisandane-ke indaba yalo mjisa ngoba phela uma engasibamba singabafile hayi ukuthi ngiyambhaka kodwa nje yamazi umuntu odinisi lasishimane lesiyane ngiyasazi kudala ngoba niyaqoma nani khulile ngizomyeka as long as wena nje ungithembisa ukuthi nawe uyangithanda uzongithanda then singayiqhuba into yethu or uma ukuthi ubona ukuthi umngani beni mhlambe bungase kuphele singamfihleli. Ngicela ufunge thani stroke god uqinisile ngalento oyishoyo mfethu ungaze ngigiyela mahala. Ngiqinisile nje bengeke nje ngize ngithenge i-airtime ngikufonele. Kodwa lesa simehleza ngekhanda nongisho usefonani. Manje uthini phela ngoba ngikuza ungiphendula ungitshela ukuthi uyangithanda. Mina ngisefethu fika la endlini siyixoxe le ndaba ila engobona khona ukuthi ibhekile fika ungasalibazisa ibhadi ukephi vele manje. Hayi ngoba ngisedrobheni ngizovela ngithatha itaxi ngize lapho kunganjani? Shembe lesimehlaza ngekhanda sikephi vele. Hayi angimazi loyo ukephi angifuni nokwazi. Hayi ngomcheck ukuthi ukephi Aze wakhohlakala. Hello. Hello. Yes. Ngikhohlakala mekwenze njani manje futhi. Okay, anyway, we Black Life TV besikucheck. Hawu, umngane wakho pho umudla ithende kangaka. Hawu. Hayi ke indaba usezoyazi kuBrian ukuthi uthanda intombi yakhe. Akekho noBrian lapho unabantu beTV. Yonke into ikhona kwi-TV manje indaba. Mengani njani kanti? Siyadlala siyabonga kakhulu futhi for your time. Siyabonga kakhulu for your time. Thank you very much.